Ijaji likhipha isinqumo lithe ukubuyiselwa kwabasolwa eNingizimu Afrika angeke kubeke impilo yabo engcupheni njengoba sebekhulumile nekhomishana yamalungelo abantu kulelizwe ukuthi iqinise ezokuphepha uma bebuyiselwa kuleli. The fears by the respondents regarding their safety and security has been dispelled. Now, this court has added an additional safety measure. Lithi ubufakazi obufana nomakhalekhukhwini kanye nobetracker yemoto benele ukuthi abasolwa babuyiselwe kulelizwe bazobhekana necala labo. The evidence disclosed by the applicants as linking the respondents in the commission of the offence constitutes sufficient reason to extradite. Ummeli wabasolwa uthe basazosicubungula isinqumo senkantolo ngaphambi kokuthi basho ukuthi bazosedlulisa yini. We really need to look into it, consult with the client, take instructions and see if what's the way forward. Abasolwa baneyinsuku eziyishumi nanhlanu ukuphonsela inselele isinqumo senkantolo.